Sanibona, ngiyaphila. Hayi namhlanje ngizonitshengisa uBobcat. uBobcat. Yeah. So maphi? uBobcat sewashintsha sewaba usigebengu. Akusesi uBobcat. Sewusigebengu. Umnikazi we-owner bathi uClenton. I-owner. Bobcat. Wathi sibonga enjinini. Enjinini zakhona siphethe u 4-stroke. Nazi amakhava khona u 4-stroke Suzuki 150. Okay, sesiyakusoke-ke manje. Okay. La kuhlala ofisha abaphilayo la. Kulento le ungazi. La isikebhe siphushwa khona. Ngiyakuchazela ngoba wazi. Siphushwa la isikebhe masifaka olwandle. Siphusha ugandaganda la singene phakathi. Bese ukuthi la kuhlala khona ofisha abaphilayo. Okay. Size. Okay. Lana kuhlala i-battery. Kuhlala i-battery. Bese kuzothi ngapha kuhlala elinye i-battery futhi la. Bese kuthi la ngoba kunedlasi kusala ofisha abaphilayo la. Okay. Qhubeke phambili. Amabhokisi ethu lawo. Awu2. La emashini hazi noma kusazovulekani nginikhombise phakathi. Ama-hash. Okay, yavuleka. Okay, sazohlenwa. Hash la kuhlala ofisha isebedwetshiwe. Ngapha nangapha. Okay. Let's go. Size phambili. Sithathe nawo police. Size lapha amakhushini onke lawo. Sinamakhushini indawo yonke lesi sikebhe. Nansi enye lapha phambili. Nanga. Okay. La ngabe ngiyanivulela la manje la. Okay. Size la. Lana uyavula la ufaka izinto ezifana nofoni. Okay, lokhu sikubeze la sochaza ngakho. Sivale la. Okay. La ama fish finder. I-screen lesi sisusa ubone nangapha ama fish finder awu2 la bathola khona ikephe. Iyawona-ke lento le mawuyithinta manje amabhetri awachunyiwe. Bengizonitshengisa ukuthi ngibola ukuthi achunyiwe namabhetri. Awachunyiwe. Okay. Ya-onisa la iwona ama fine fish. Ama fish finder. Lawa awu2. Ahlobana ngendlela okuhlukene ngakhona. Ispeed sesikebhe lesi, ikicker le. Ikicker le ya controller i-radio. Kunezibhikha la ezu2. Sivale la ngaze qhamuka umnikazi wesikebhe. Okay, laba yababona laba ibona abasazonamathiselwa la one by one yabo umuntu ukuthi spotlight and blah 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 blah. Yabona abo spotlight, spreader light blah blah blah. Kukhona khona la then kusethwa la kusazonamathiselwa kube grand. Okay. Steering leso utsaka. So sesolwandleke lapho usushaya kanje mfana wami sengisiphendula lapho manje injini zihamba la injini yokuqala injini yesibili. Forward ureverse njengoba ubona uneutral la. Siyagijima lesi sikebhe. Okay. Insayele nje iview egrand uzobona lento ethi ngikhuluma ngayo. Yabo sesizalana ke phambili manje la kuhlala khona ukudla la, ifridge leli.
cooler box kahle kahle ngabe ngiyakuvulela manje iqinile i-cooler box le ihlukene kawu-2 kho iyabandisa kuvaliwe nisho ngani ukuthi kuvaliwe iyabandisa ngapha iyabandisa ngapha eceleni i-deep freezer ngayisi-deep freezer ukube sikonsiwe ubuzobona lento eyenzakala okay sibone ubobcat sivale la ungazishawe ngoba siyahamba kusasa lesi sikebhe zithwayo ubona sibhizi sivule la kuhlala khona iy'ntambo amahu amakhulu lapho solwandle angazi suke liyenzani konke kodwa wona lawo mahuka lawo ahlala la okay wadinwa buka ividiyo ukuchazela ngesikebhe ngoba awusazi isikebhe awazi usigibele